Izwi lomzansi 98.0 the difference. Si live ku TikTok wethu izwi lomzansi and le conversation esoba nayo no Dr Zulu izoba khona ku YouTube channel yethu ku YouTube, so hamba kuyo subscriber izwi lomzansi, yes, izwi lomzansi ku YouTube, so make sure ukuthi uya subscribe so that uzokwazi ukuthola ke inkulumo ezahlukahlukene. By the way, masikhuluma ngendaba iyalokelo luhlelo isigaba lesi sezempilo siyas upload lapha ku YouTube na ku app yomsakazo yesu uzoyithola izwi lomzansi. So ayikho indlela ongathi ungabuye ufone uthi hey nginenkinga ye stroke manje aningisizeni kumele ngenze kanjani angazi, because le information ikhona ekutheni ukwazi ukuyisebenzisa. Dokotela, hi, kunjani? Njengoba ngemgaphi ngiyaphila mfethu, kunjani? Ngiraka kakhulu. Hawu, number 1. Mabhokobhoko. Mabhokobhoko, yes. Yeah, ngesikhathi ngiyala bengithi uyiKaizer. Ngabona haya mabhokobhoko. Ngawubona ukapa. Ngawubona ngathi ngawubona ukapa, ngibona iSpringbok. Ngabona okay. Khamba kahle kodwa khamba kahle nje manje mfethu. I hope ngibona khamba kahle nakubalekile. No, si right kakhulu. Awu, perfect. Good. Okay. Let's talk about the stroke. Uyabona mhlawumbe ungasho ukuthi sifo sohlangothi. Yebo. Ngiyakhumbula cishe last year or early this year sike sakhuluma ngayo indaba yase stroke. Ngiyakhumbula sakhuluma nango ini umqondo, right? Ingqondo. Yes. Ukuthi side elingala kushuthi kahle kahle kuyaphambana. Right? Kuyaphambana. Iside elika left kwingqondo li operate right. Yes. Elika right operator u left. Hayi, khumbula kahle. Okay. Asingene kuyona ke. Yes. Masikhuluma nge-stroke or isifo sohlangothi sisuke sikhuluma ngani and idalwa yini? Yes nje man. Okay. Angichaza kanje, ingqondo which is brain tissue. Yeah. Idinga igazi solihamba neoxygen namanye ama nutrients abalekile ukuthi iphefumule isebenze kahle ngendlela. Sure. So na uma une stroke kusuke khona ukuphazamiseka ekuzeni kwegazi kwingqondo yomuntu. Bese ke kuvela impawu lezi nesizibona njenge stroke kanye isifo sohlangothi. Yeah. Ngokuyimpawu sozenzeka ke nawo kulomuntu osuke ne stroke. Okay. So umuzi kubangwa yini kusuke khona leyo disturbance, so indlela eziwu2 ejwayelekile esizibona ku stroke. Kwenzeka ihluli, makwenzeka ihluli emthambweni wegazi, asinje nje umthambo wegazi lo. Makhona ihluli la igazi lisakwazi ukudlula because okay. Then le part yengqondo esele ngala ayisalithola igazi, ayisalithola umoya, ayisalithola, yes. Then bisiyafa. Ingqondo is very sensitive to oxygen. Okay. Maye ngayitholi within 5 minutes iyafa nje kwangempela. Makuthi correcteke le nto iyafa permanently futhi. Yes. So ke then ke mase ingqondo ke ingasawutholi kahle umoya bese kuvela lezi impawu ke sibiza nge-stroke. Now impawu ze-stroke siyasiza indlela simple just umuntu nje even esekhaya manje makuthi usola umuntu one-stroke, a simplest way of checking it mbhe umuntu ebusweni muthi umuntu aka smile. Uma smile isade lodwa le alinyakazi okanye liyama ukuthi mhlambe umethi kuyagoqeka ngala base ngala kusaqondile okanye kuyehla on one side of the face. Yeah. Umuntu akakhulume ispeech either siyaba khona masingabe bikho noma until sigoqule. So amazwi awaphumi ngendlela. Awaphumi kahle it's slurring of speech. Ungathi kuyadonseka ezama ukukhuluma umuntu. Yes. Enye into uthatha uhlangothi kalisebenzi. Indlela lokubheka uhlangothi liyasebenza nokuthi umuntu aphamise izandla ngaphezulu kwekhanda kanje. TikTok uzongibona mhla. Yeah. Ngiyangibona kodwa mephamise izandla enye ingalo ayiphakamise ngalo side esuke lifile kenza lufe completely lingakwazi ukunyakaza ngisho umuntu unganyakaziseki okanye lube weak thothi liyaphamiseka okanye izandla imini yanyakaziseka, so ke kuba khona iweakness kodwa ke to different degrees. So kuyaba ingalo okanye kuyenzeka kube umlenze nonyawo kushona ezantsi, thothi umuntu mehamba uyalidonsa unyawo aliphamiseki okanye uzalinyakaza inhlobo nje futhi. So ke yona weakness esishole kube ispeech siphinde esithintekayo kuzoba nasebusweni futhi ke appearance yobuso. So ngisho ukuthi unyazi umuntu ekhaya ebusweni agoqeke ngala kuyagoqeka on one side, umethi uyahleka ngala kushona ezantsi ebusweni kanjalo sinamathi siwenza but nje on a simple ubuya simple ngisho umuntu akubheka umethi smile uyabona ubusa buqondile, akhulumeki kanjalo. Okay, ngenxa yesikhathi Magebe indaba ye umuntu oku chronic, right? Umuntu oku chronic medication shothi umuntu onalezi zifo lezi ezomahlala yakhona bese thatha imishanguzo yakhona. Yebo. Iziphi eziba nomthelela for i-stroke? Yes, muhle mbuzo nje manje.
one sesikhuluma by screening angithi ngoba sifuna ukuvimbela kahle stroke siyavimbeleka uma kuthi blandela izisho yes so mase screen sibheka lezi zifo ukhuluma ngaso engizoyibalula ukuthi zingabi khona ngoba mazi khona zingalawulekile siyaba khona zilawuleka i-stroke ngazobe naso but zakhona zangalawuleka ozakhona ungazazi ngeke uzuyilawule futhi ungazazi then izokuhlupha so i-BP nje phezulu controlekile izosineza inkinga ushukela ongacontrolekile nawo futhi uzosinikeza inkinga kuzoba isifo samafutha esithi dyslipidemia amafutha asuke ephezulu kahle then bese kufaka ingcupheni ngoba into eyenzakalayo amafutha ayablocker okanye adepositeke even before block ayadepositeke emthambeni egazi ngaphakathi bese ilumene okanye imbobo yepipe ibencane asithi ngake ipipe kungena amafutha ayisenkwa asaphelele yabona mangena futhi more ilokugcina sivalekile asenze kanje magebe because ngenzela ukuthi umuntu understand akwazi ukuunderstand nangu sink ekitchen right wezitsha nepipe eliphumayo lapha ngaphansi right leli elikhipha amanzi so if kuukuthi usink wakha uclean right so uvamisa ukuwasha njenganga izitsha ngamafutha nani kuwasha kamafutha so amafutha azonamathela kulona lepipe achaza kahle and then ukulandelayo sekuyablock kuba exactly kanjalo futhi uqedile ngenzela ukuthi sikwazi ukunderstand ngendlela ukuhamba kanjani ihamba kanjalo so if amafutha ungacontrol just uchaza nje kumafutha kwenzeka leyo part kwenzeka leyo nto but uma control lifestyle plus namaphilisi then lawa soke azama ukudepositeka umzimba uzogaya ngithi namaphilisi asiza ukuthi awagayeke then bese kuvula kahle umthambo wegazi noma sesazi into efanayo futhi umzimba lokugaya kancane then lokho kahle into yenze emva kwesikhathi yiko sithi chronic akuvele nje one day kwenzeke but ezikhathi siqhubeka lifestyle engashintsha amaphilisi into engawadli then bese zenzeka lezi inkinga but khamba kanjalo then smoking very important umuntu obhema is at high risk of uba ne stroke ngoba ugwayi uthinta imthambo yegazi umuthi imthambo yegazi kudonga lo mthambo wegazi iyaba weak iphazamiseke and then bese bakhona risk ukuthi bese kuphazamise ukuflow kwegazi then you can wenza thrombus lapho kwenzeka ihluli lihambe lonke endaweni wrong makusengqondweni then suba ne stroke enye risk factor so uma ukuthi uyabhema usengcupheni sengifaka i-higher risk it's even worse umuntu uyabhema une BP uneshukela uyabona so amasikhathi ungenza umuntu abe nama risk amaningi more than one so kuba nomthelela lifestyle i-weight abantu abanemzimba othiwa ukuthi ukuzama ukuyivocavoca ngoba sivimba leso simo nabo kuba sengcupheni enkulu inkinga zenhliziyo ziningi into list njengoba inkinga zihlamba ngisho lezi zimbala inkinga zenhliziyo if we got undiagnosed heart problems kungaba valvular problems kungaba imthambo yegazi na futhi enhliziyo mhlawumbe uthi une angina noma uba ne heart attack which is myocardial infarction so nayo zinto nazo zikubeka engcupheni ukuthi uyithola une stroke plus other heart conditions ngabe sengicela kakhulu kuona kodwa muthi yabo izinto engisho nje man zonke zihlobene ushukela uhlobene namafutha uhlobene neBP uhlobene nelifestyle uhlobene smoking so zonke lezi zinto uthothi umuntu uzama ukucontrol okunye kwazo okunye in the process nako kuyacontroleka then bese kuvimba kama complications enya kuyi stroke lesikhuluma ngayo manje sengine stroke ke njengamanje one mangana amathuba ukubuya uhlangothi lami lufunction ngendlela okuyiyona yona yes nje man i-stroke one ngichaze kuyi-medical emergency if ukuthi usothi une stroke fanele ngaleso sikhathi usume because i-treatment enye yayo depends on nhlobo ne-stroke it dependa kwesikhathi bese ngisima ukuthi usothi une stroke mtshele manje kwakazama usmile azamphamisa ingalo makukhona akuboni kahle manje sibhedlela wathi ngizoya kusasa sekukhona ubani so emergency now remember sesingena lokho indaba ukuthi umuntu abe ne stroke engabona une stroke very important as well sikhona sibiza ukuthi TIA which is transient ischemic attack ngegama lakhona so kuba khona disturbance yegazi but iphinde futhi restore ishake senze example nje ngathi sikhuluma indaba yasink bekublockekile mhlawumbe ufaka amanzi ashisayo kwadlula kwavuleka not for amanzi ashisayo egazini ke manje but yenze ukuthi kube khona ihlwebelethi lenzeka some disturbance mhlawumbe umthambo wegazi uke uthoba omncanyana kahle khona nehluli kwaphinde kwavuleka futhi kuthi uma spasms wemthambo engathi wenza kanje spasm mhlawumbe khona ihluli bekhona mhlawumbe yamafutha akhona sokuphazamisa ukuflow kwegazi then thothi yadedela ispasm siyavuleka then qhubeka igazi liflow ngalesikhathi igazi belingafiki kwingqondo kuzovela impawu ze stroke angithi then thothi mhlawumbe ne speech siphazamiseke mhlawumbe amandla aphazamiseke nani then
uma sekurrestoresheka lokho then umzimba aqhubeka ufunction okujwayelekile so sibe ukuthi i-transient ischemic attack so ube like a mini stroke or like a minor stroke but sa resolve kube imbangela ngaleso sikhathi ikwazi ukuthi i-correct on its own kwase kuba right kodwa cishe konakala but si risk order for another stroke in future if ukuthi akushintshe lifestyle yomuntu so kubalekile then again na ube nethayilo ngizamchaza manje ukhona uzoba ne-stroke sangempela for the first time engazi naye now again fana fike siphela ngikushasha because i-stroke nje manje it's like a sign ukuthi khona into ekhona i-stroke is not a diagnosis sinto khona inkinga ekhona fanele ngiyabona ukuthi ne-stroke yes one so manage stroke but two angiyobheka even further manje why bene stroke then mangifike ngithola usually uthola une BP for the first time ngesikhathi sene stroke which is what you don't want but na mase ngimbone sephambi ngizoba okay une stroke yes two une BP bengazi then ngizobe sengicontrol iBP manje sengitreat ne stroke because ngizama ukuthi angabi nesinye stroke or well why ngizama ukuthi lesi khona asibuyisele function back to normal ngizama phela umbuzo wakho ngicabanga sengibheka ngaka but sizama ukuthi silungise le stroke sokhona so khona sokuqala and two sivimbe engenzeki stroke sesibili ngoba ngabe ne stroke sesibili nesesithathu kanjalo so uma sikubambe ngesikhathi nje manje abantu baya recover ku stroke depending ngokwinhlobo ne stroke yes so kuyenzeka se recover ngokuphelele nje manje but kwesinye isikhathi ukenza umuntu abe ne stroke singa recover angakwazi ukuthi a recover ngamazi asale ne weakness asale ne speech asale nobuso obungaqondile kanjalo unfortunately but we do start i rehabilitation stroke rehabilitation khona physio khona o speech khona occupational therapist kanjalo plus no dokotela ke obviously ukuze sizame ukuthi aggressively sikubusele back to is state esijwayelekile before ube ne stroke. Right, sikhuluma noDokotela ke uZulu kuona umsakazo wakho izilo mzansi ku 98.0 24 minutes after 8 ohlelweni lakho imbizo lengosikele siba nayo every Thursday between 8 and 8:30 la so sikhuluma khona ezempilo then first or last Thursday wenyanga suke sikwe open line sikunikeza ithuba lokubuza ke imibuzo yahlukahlukene. Today focus yethu iku stroke ezike uDokotela ke ichaza indlela esebenza ngakhona ngokujwayelekile dokotela istroke si vamise ukushaya ukuhlasela abantu abangakanani ngokweminyaka muhle mbozo nje bana ke I think khona thina wayiletha futhi nawe la emsakazweni ikhuluma about istroke nezimo zenhliziyo zihlupha abantu abasha actually dala or previously besithi over 40 kodwa manje we do get young people umuntu uthola ngaphansi ka 35 lifestyle yes usene stroke okuyinkinga again but njengoba usho kuhamba back to lifestyle we becoming in obese nation basho njalo imininingwane iyachazela I mean there's enough evidence sidla ijunk sidla ukudla okungafanele bese nga exercise futhi okanye singanyakazi nje kuyinkinga lokho so yes usually okanye ngekhaza kudala bekuba abantu abadala ngokweminyaka baba ne stroke kodwa manje siyabona abantu abasha bethola stroke but kusuke khona inkinga ekhona ngaphezulu ukuthi sithola thina ichance ukuthi siyibheke leyo nkinga ngesikhathi umuntu esene stroke uyayibona alright. So it goes to highlight nje indaba ye-screening ukuthi balekile yes lezi zinto awuyiboni ungazange awukwazi ukuthi une BP ungazange uyihlola awukwazi ukuthi unosholo ungazange uhlole so uma besithola leyo chance ukuthi siyibheke before umuntu abe nezimpawu kuyasiza ukuvimba ukuthi asifuna ukubona ngoba usine stroke ukuthi une BP ibheke lapha indaba nalezi ezinye izinto ade ngimention uyabona nje wangihleli la dokotela yes ngibona abantu abadlule windini right abanye bayemsebenzini abanye bawuphanda ngendlela abaphanda ngakhona abanye bayasebenza iningi into eyenzakalayo and ngiba la around 5 right so as abantu bedlula la you'll notice ukuthi umunye usehamba uphuze energy drink right la ngiyakhona ngiyaphi ingozi yama energy drinks ekulidile mhlambe sekuthena ugcina ube ne stroke ingakanani especially okay why ngureza lo mbuzo ingenxa ukuthi ngiba worried mangibona umuntu ngo7 o'clock esephuza energy drink uyabona because ngithatha ukuthi lo muntu usukelele umzimba ubuphumlile ukunderstand kwami energy drink ithi uma ngiyithatha ngisuke ngizama ukulekelela ngoba mhlambe ngisuke ngikhathele understand so by 7 o'clock you are having energy drink abanye emini umuntu meya ku break or lunch uzodla whatever idlayo ehlise nge-energy drink uyabona ntambama futhi kwenzeka the very same thing ngizwa kahle nje manje yes basi ngesingisi you are what you eat exactly and baqinisile exactly kuba njalo kwangempela sure. So yonke into oyidlayo nje manje emzimbeni
umzimba ufuthathe lokudingayo ukuthi udle glucose wathi glucose okuzoba extra ongasakudingi ngenze kuzemo nje mase udinga 10 units ngakuchaza la ngomkhulu 10 units udinga 10 units of A yabona when udle 20 units of A for whatever reason then uzothatha umzimba uthele lo udingayo usebenzisa ngoba uyawudinga vele lo 10 or extra from lo 20 uzobe usugcina nama energy drink into efanayo uyayithatha ne-energy ane source of energy ziningi into esoyifaka phakathi ezinye izinhle ezinye ziharmful emzimbeni then uyayigcina busuyibendla webeya ngayo but now the more uyithatha and suke zini excess uma uzofunda inamba esoyizikhona phakathi kusuke ziningi kakhulu than what umzimba needs so kuyakubeka emzimbeni bese kubanga inkinga ezinye later on in life ezinye may be related to stroke ezinye may be related to other problems emzimbeni ngendlela so kuyi-practice esingayi thandi eba nobungozi futhi emzimbeni wakho ngoba kuzohlala bese kubenga ezinye izinto ngokuhamba kwesikhathi yes kuyihluku abantu ngiyazi sikhuluma ngokujima nanani but i-diet ebalulekile udla umzimba nizi if ungenayisho ubona i-diet cha nokujima nje kubalekile mfethu but in addition nokujima because uzokusiza kuthi usudle nje manje exercise siyadla noma yini once ugaya lokho through exercise kuyasiza umzimba ukuthi ukwehlise leyo volume bese kwehlisa the storage osukubekile ngoba usukubekile izikhathi ezime ezayo so few weeks back sikhulume ngendaba yezinto right ukuba ne problem yezinto kuyingozi kangakanani ekutheni mhlambe ngalidele ekutheni ngicine ngishawe stroke zihlobene again lezinto because remember ungaba nenkinga yezinto because zenziwe iBP so kuyenza umuntu abe nezifo okwenze ushukela ozenziwe amafutha so kuyenza ukuthi ube nalezi inkinga kanye kuyenza futhi ube ne stroke but izinto zingaveli kuyenza futhi ube nezinto i-stroke singekho so zihlobene kuba worse muzoyithola zibe i-combination because ama-organs amakhulu wonke lawo organ system yezinto organ system ye-brain nezinye so kuyingozi kakhulu so ke yes nje kodwa ke futhi into once we addressa ngokwe-lifestyle kokuthu kuyasizakala vele anyway alright msakazi nawe dokotela mina ke ngiphethwe ingalo udokotela ke wathi khona kuyakubonayo khona kubonayo kuyona ingalo wangisa esithombeni ayiphakami sekubhlungu nemsipha ihlangene nentamo amathuba stroke angakanani it could be a stroke is affected only ingalo yodwa but also there could be a local disease ethintele ungalo so ngoba usenaveli ama test or imaging fana sinikeze direction ukuthi kwenzakalani lapho egcinenza ngakwazi ukuphamisa ingalo but leyo nto ayikho nje normal idinga attention vele fana senayo answer already okay kulungile dokotela ngibona ke nesikhathi sami right sengibona nomunye lapho ukhuluma ngendaba angisala sengibuza lo mbuzo ngibingelela emsakazweni ngiku chronic ngidla ke amaphilisi eBP nawe enhliziyo ngicela ke ukubuza ukuthi kwenziwa yini ukuluma komzimba kube no ayingeni ke la bengitshela ukuthi iya la siyakhona but I know now le amaphilisi eBP sekutheni ku critical kangakanani sekutheni uthatha amaphilisi okuyiwona wona because ne strength sawa amaphilisi because kuhlukene ngithi kuhlukene so ngeke ngivele ngiboleka amaphilisi athabi ngithi awu ngiboleka mfethu awu amaphilisi because sorry sisi usinjani uthakanawo please okay no but nje manje bengicela uphendule umbuzo kwesikhathi uqinisele nje manje kubalekile ngisho ngithola iphilisi liyafana i-strength yenza kasingafani futhi ngithola 5 mg 10 mg 20 mg so amaphilisi omuntu asuke alingene leyo nkinga asuke nayo so akwazi ukushintshana ngamaphilisi because uzoba nama complications futhi from medication so sesibalance kahle izinto so that izenze lefane ziyenze emzimbeni ukuvimba ama complications so advice yakho njengamanje mangisuka la ngenze njani ngiya ku screening for umzimba wami wonke so that sibambe indaba ye stroke singasibe nenkinga nje manje screening sibalekile at least once a year maku normal kuhamba kahle yonke into maku abnormal then so treat lo sikubona kungekho normal mase screening siya check vele iBP siya check ushukela siya check amafutha siya check iweight siya check lifestyle diet yonke into kubaleke kakhulu nje manje so kuzovimba ukuthi ungabi nesifo ongasazi emzimbeni wani okuzobe kuvimba ama complications afana ne stroke namanye futhi ke singasabalanga lokule magebe sikuthola kuphi sikamasho kasika wazimene etolo ngisho number yocingo quickly 0738491199 0738491199 all right
Thank you very much. Ngiyongela makebe ngesonto elizayo Nama TikTokers. Yes, thank you for recognize ama TikTokers. Siyabonga kakhulu. Ungafani nabanye. Untaba kayikhonje. Siyabonga kakhulu. Alright, chap makebe. Alright, yena Dr S Zulu umsakazo ke wakho izwi lomzansi ku 98.0. Okay. Izwi lomzansi 98.0. The difference.